Namanje mangibuka kusahlengezela inyembezi emehlweni ami ngenxa yothando lakho. Namanje kusakhala isiginci saBig Zulu enhlizweni yami mangizwe iphimbo lakho. Inhliziyo yami seyahlala iphatha phatha okwengane encane imukela uswidi ngenxa yothando lwakho. Kufiyobe nesono uma ungahlukanisa into enhle kanjena. Namanje inhliziyo yami isashaka u10 ngesecond uma useduze kwami. Ayisekho impilo ngaphandle kwakho wena, usungukuphila kwami, oxygen yami. Angifuni ukumajina impilo ngaphandle kwakho ngoba angizimisele ukuphila ngaphandle kwakho wena, usuyingxenye yomzimba wami, singisho ubambo lwami. Ngivukwa isithukuthuku kunyuka ne-high high mangizama ukuchaza indlela engikuthanda ngayo. Awekho amagama okuchaza indlela engikuthanda ngayo. Vula inhliziyo yami uzibonele. Bathi uthando luhamba ngesikhathi esithamgozi lashabalala, kodwa lami kwengibona likhula. Abanye uthando lwethu bebelibiza ngomlilo amaphepha, kodwa manje khona sebebuyele ithemba nebebona uthando lwethu buhangihang bomlilo wothando lwethu uvutha uvuthele nalezanhliziyo ebese phelelwe yithemba ngothando lwethu. Uthando lwethu luyi-motivation kwabaningi. Pastor Zondo ispeaker. Kulomhlaba osuvama amanga lapho iqiniso liyimvela kancane, mina ngizokunika uthando, thatha nenhliziyo yami dala yonke ingakho anginakho ukwenqaba. Wena uyifanele injabulo nothando nokuphathiswa kwendlovukazi, intandokazi yami. Ukufanele ukuhlonishwa nokunika indawo yakhe, yakhe indawo esenhliziyweni yami, hlalo nethezeke sithando sami. Ngiyakuthanda ngokungenamkhawulo, uludondolo lwenhliziyo yami. Sacela ungithembise into yodwa ke nana, ukuthi ngeke ungishiye ebuhleni nasebubini, uzoba nami. Usex star.